Akubamusa ngoba ngibusisa kama kupastor John Channel Fred. Number ke sense kuphela ku9 la 5 number uma ungumlandi uyimember. If you are not a member ungayisebenzisa, uyangifonela on WhatsApp from 9 to 5 kuphela, from Monday to Friday kuphela. Simiso Thokozandlovu sokona pastor. Ngibuza chaza lapha umuntu akini ongasekho emhlabeni umphosile. He was giving seats to 86%. So that's no bush. Number one, ngokusinto umufi uPaulo kakhulu noPaulo ngelobe uma umupha amaswidi. Lokho kusho ukuthi kungenzeka uyakhunjuza ukuthi kudingeka wenzele umufi iladi elikhalelekayo. 2, kwesinye isikhathi uma uphupha umufi uPaulo ngelobe uma umupha amaswidi lungabilisho kungenzeka angaze imenzele qobo iladi okudala benagcina umenzele iladi. Manje kumele lisukume nilenze. 3, kuyenzeka uma uphupha umufi uPaulo lungelobe uma umupha amaswidi lungasho ukuthi ngenze umufi ulithokozele futhi walamukela iladi uma ukuthi kade usanda kumenzela esikhathini sedlule. Siyabonga. God bless you.